Ulokhu uyikhalisa la. Futhi abe ukhaleli mina wena la. Ukhalela lo mfundisi wakho ongageze ngisho umuzi. Awumtshela ukuthi ngifuna imbuzi ne-24 bearings. Ashu. Twice. Yazi wena ngazi ngempela ukuthi uhlanganaphi endabeni zami ungena ngaphi ubhizi uzenza isikhokho kodwa one day liyokushonela star. Awu ngizomphinda phela mogoloza. Angithi vele wena uyisiqhwa. Nalo mkhaba futhi ngizobhoboza. Oh, star nice kanti wena ungenwe yini ekhanda umfundisi manje umshayelani sibhizi sami ukwenza isihlobo kodwa nono lento ngathi ayihlanga. Hayi angisenzi ihlobo mina namaphara. Hayi sekuyaphuma mina ngisahlangana. Futhi ngizomphinda nabafana bami. Mina ungangibizi masunamabhadi. Hayi twice. Hey hayi. Hey yazi lo bizokufa. Ngempela ma, ungambona umfundisi unjani? Ngimbonile uma ngcobe empostile kuWhatsApp. Ah, ngabe sekucula unoyana yini lokho omhlatho wenja. Nayi ngibhaza le ndodana. Hello. Hello, angimtholi yazi. Sengiqalazile ngimboni yazi. Sekuphele ngisho please call bam. Ngiyazama ukubhaza nawe awufoni man. Awu kahle ndodana, ukuliphi bridge? Lelo laziya welakhiwe ngensimbi. Hayi wena man, qalaza ngaphesheya. Thi uzodlula lapho ungabusamyeka. Ngeke mfundisi lento siyenze ebusuku. Akusheshe uzozongiqhatha namaduku. Ingakho ngithi lento siyenze ebusuku. Ungamdubuli imphose ebridgini ngesihlungu. Oh ima kancane ke mfundisi, ngathi uyena lo. Uthe ugqokeni? Ugqoke ikepisi elimnyama nalezi zinto zokusebenza kodwa akasebenzi. Bulala inja. Angazi ngempela ukuthi uhlanganaphi endabeni zami ungena ngaphi ubhizi uzenza isikhokho kodwa one day liyokushonela star. Awu ngizomphinda phela mogoloza. Angithi vele wena uyisiqhwa. Nalo mkhaba futhi ngizobhoboza. Oh, star nice kanti wena ungenwe yini ekhanda umfundisi manje umshayelani sibhizi sami ukwenza isihlobo kodwa nono lento ngathi ayihlanga. Hayi angisenzi ihlobo mina namaphara. Hayi sekuyaphuma mina ngisahlangana. Futhi ngizomphinda nabafana bami. Mina ungangibizi masunamabhadi. Ya wena 17. Bambingelele ngathi nginsimbi. Angithi bamba la wena 17. Awu ngiyahlala sigoro ungangikhiphi. Hey ngithi iphi imali yami wena uyikhokha nini? Ngizokubulala sana usangibona mina. Awu hayibo ngikweleta malini? Kwakwinini kwakuyisikhathi. Hey lalela la wena 17. Uyabona la ukuthi ngiphethe ini. Ngizokuhlaba ngenhlamvu ezu2 noma uzoxhuma kuleli bridge ke 2. Hayibo sibali phela usuyangibulala. Kanti imalini leyo uyangibulala. Hey wena uqathi kuyahlekwa. Hey baba kuyasheshwa. Awuzwa ngithini kuwena baba kuyakhethwa. Awu kuyafana ngizokhetha ukuxhuma la. Mangisinda futhi uzongibulala. Hayi khuleka waxhuma uqedile and inesikweletu ke kuyobe siphelile. Hayibo oh kwenzakalani? Nami ngifuna ukubona kwenzakalani. Hayibo. Hayibo wenzani? Wenzani? Dakile. Khosa ngibone ekhaya, xolise angisabingelelanga. Ustanesi uhanjelwe ingqondo and uqeda kuyiphose ebridgini nje yasikhona manje. Hayibo intombazana ithini manje? Ngiqinisile singaya khona kwimali. And uthakadakiwe nje ntombazana. Ngiyacela ngithole usizo nje kwimali. Asikhona manje kodwa mina sengikhathele manje. Kanti siphile sono kodwa uNkulunkulu ngicela ngixolele phela manje. Hayi ngangishiyi nje ngiyahamba nami. Cisha phela usukhohliwe ibhodwe. Kodwa mntana. Hlisa umoya makhi. Asithembe masifika nje. Hayi ngeke. Akalimele kakhulu. Awusheshe mangqophi ingane yafa. Acela ningilinda phela ma. Awu buya wena nesisu. Hayibo Nanti nanti. we Uyena lo lele lapho. kodwa Nkosi ngenzeni? Awu kodwa Nkosi yami. Hawu. Awu.